enza kuyizo lezikhathi zika December sigodukile samajongo. Kusho ukuthi kwakunentokazi lana esahlangana nayo ku Facebook. Sasendelana izithombe hayi nami ngachazeka. Sasesiplana ukubonana lapho kumele isuke ngakubo isuke ngakubi ibamba ibhasi ize izofika ngakithi. Nangempela yafona yathi sesitobhini lapho ngiyivalele ngiyalele ukuthi yehle khona. Lapho ekhaya kunomcimbi kwakuhlatshiwe. Abangani bami nabafowethu bakhethe ukuyophuzela endlini yami lapho ngizofaka khona le ntombi. Ngangaba nankinga ngoba ngiyazi ukuthi usuka sambe lo. Ngabe ngibachomela kanjalo ngithi salani niphuza ngisayolanda intombi yami mina. Ngeke ngilibala utshwala. Nangempela nganikela khona esitophini sebhasi ku5 minutes vele kuya khona kukude kangako. Ngithe ngifika kule ntombi angazi noma uhlanya noma izithande hayi ngethuka ngoma. Mangiringisa ifoni iringa kuye ukusho ukuthi uye lo muntu engizomlanda. Lapho umuntu wakhona una namansense. Ngaqala ngacabanga ke manje ukuthi ayikhona. Yenziwa njani ke manje into manje? Ngiyamlanda lo muntu noma ngivane ngimzibe ngivala ifoni. Ngithi kodwa manje mangimziba ife efike edlwengulwa abantu ekhuthuzwa abantu abe nenkinga. Icala liyobhekana nami ngoba phela sekulate and la isuka khona kuthanda ukuba buqamama ngeke asakwazi ukuthi akhona ukubuyela manje. Hayi ngathi ukucabanga kancane. Hayi ngabe sengisondela kuye mangifika ngathi ayisisi wami uright abethi ngiright ebhodi. Ngithi mina ngithunywa umfowethu lana umfowethu kusho ukuthi khona omunye umfowethu oselimele so baphuthumise yena esibhedlela so ngithumile kumfowethu ukuthi ngizokulanda ngibe ngikugcina lapha endlini yokubona mase ifikile. Angazi bayobuya nini mhlambe bayobuya ebusuku. Hayi into mingabe nankinga ngibe ngiyiphathele isikhwama sayo iphethe nje isikhwanyana. Hayi ngiyibambele. Ngivane ngehle ngingasaya lapha ekhaya. Ngiye kuphi kakhazini. Mangifika kakhazini vele wayehlala yedwa ngifike ngene kuye endlini fike ethuka ukuthi awu manje kwenzakalani. Mayethuka kanjalo ngibese ngimbize laphandle ngimtshela ukuthi endoda sekwenzeka umshophi phela lana. Ngimbekele lonke udaba understand ngithi manje lo muntu lo uzalala la. The next morning ngizavuka mina ngizomkhipha ngithi makahambe ngoba umuntu wakhe akabuyanga. Wayengangazi kahle hlezi Thombeni. Yabo ngangimsendela lezi engangisajima kuzo kanti mina vele lapha bese ngiyicizwe. So wayengibona ngafana kona nalomuntu ezekuye kodwa ebesebona ukuthi akuseyena lo muntu. Hayi ngempela ngamlalisa lapho. Ekseni ngazomkhipha ngathi hayi umfowethu basake esibhedlela bazabuya late. Then nangempela hayi wabe sehamba kanjalo. Wathi nje gibela ngabe ngimblocka ngabe ngiphuma kuye zange ngiphinde ngifune into ehlangene naye. Sanibonani babukeli kusaseyile champion leli siyaphinda siyahlangana kuyo emafikhi ngawo amanyala. Kuba yilelo dlanzana ke liba nesibindi sokuzovela ngaphambili nawalo amanyala. Kwazise nawe phela ungaba naso isibindi sokuthi uzovela nawakho amanyala ngoba phela kuyimvela kancane ukuthi umuntu akhule kube uholokoqo lwentshebe noma uholokoqo lwebele engakaza benawo amanyala. Bayabhala abantu. Bayabhala abantu basenekele indaba zabo njengoba zinjalo sibese nathi Nkosi yami sesiyanenekela zona zinjalo. Namhlanje senekele ubhuti mangingachithi isikhathi manginilandise nizwele mathupha udaba ukuthi ubhuti ulibeka kanjani. Loyisima kanje nako la namhlanje. Sanibonani emafikhi. Ngiza nondendende lomanyala. Mangilisuse ekuqaleni ukusho ukuthi njengoba siyintsha namuhla umhlaba usashintsha. Mangingene kulo udaba. Okusho ukuthi ngangithandana nentombi yamnganami yayingumakhelwane wami. Okusho ukuthi ngangihleli ekamereni ngizicofela ifoni yafika le ntombi noma wayo ekhaya. Kwazise phela uma wayo wayezwana noma wami babezophuza ngalelo langa. Abazali bethu yona
babezophuza ngalelo langa abazali bethu. Yona yayihleli nabo ibabuka bephuza. Uma waye waxwaya wathi uzohlala nathi siphuza sibadala, hamba uye kumelo uyohlala naye, kwazisa igama lami lelo. Hawu sasingajwayelene nayo, kodwa-ke besingeke sithule ilanga lonke singaxoxi. Saxoxa nayo, kwayinto nje. Siqale ukuxoxa ngabo past 7 to 1 ey'ntatha kwesikabhadakazi. Uma wayo nayo wasithuma esitolo siyothenga iwayini ngoba laseliphelile, bathi ukuphulula umqala. Sahamba sabuya saxoxa saze sambatha ngoba sekubanda sisembhedeni. Njalo bathi behamba yanginika ihagi nganganaka. Nami phela ngiyabona nganganaka nami phela. Yabona uyaqala isoloke iza ekhaya njalo, kwazise phela sasingathandani nayo. Nasekhaya babengaxwayi nje. Kwathi ngelanga lesithathu sasisodwa ekhaya nayo. Sabuka imovie kanti nomkhuba, ngathi ngiyaweqa, yathi cha buyisela, ngathula. Phela ngathi deka, kodwa yaqala yancika esifubeni sami. Kwazise phela ngangithe ukuthela emzimbeni, ngijima izinsimbi. Yathi sihamba sengivalile siyangibuza umbuzo, yathi Melo, bekungathiwa nginama feelings ngawe ungathini? Ngathi phela sozama sibone sishonaphi. Yathi okay, yahamba isishiya inamba yayo. Nkosi yami yagcina isingiphelezela ejimini. Ngingena ntambama kwasala mina naye ejimini. Yathi Melo, ngowakho umzimba wami. Ngahluleka ukuzibamba, ngakhala kuye. Senza amanyala ejimini, sathandana kanjalo-ke. Yayingelona itshitshi, kodwa zadlula inyanga zathi 6 months sithandana. Hawu wazithwala. Nkosi yami, angithi lamanyala besiwenza ngikhuluma nje izoteta. Izoteta njengoba kuzoba uJuni ngoba yamitha last year. Manje ngathola ngesikade ukuthi sihlobene nalentombi. Sengiba namaphupho mangilele. Ngiphupha omunye umlisa ethi ngiyabonga ngokunginakekelela uma wengane yami ngingekho. Kusukela lapho sengiyangabaza nokuthi kwangane leyo ngabe yami yini. Kani ngisize, kodwa-ke vele ibinamasoka amaningi lengane. Angiyiphiki ingane, kodwa futhi ngiyesaba. Sengobona ngengane ngina 17 nje ngiba ngikhuluma, ngisafunda isikole grade 11. Yona intombi ina 16 esamisiwe esikoleni, izobona ngonyaka ozayo. Bengizoneka lawo manyala. Ngiyabonga. Uthi ubhuti una 17, intombi ina 16, esasencane kakhulu. Benza lawo manyala-ke kwagcina sekuqhuma izisu. So-ke manje inkinga la ikhona, kathembi noma lengane yakhe yini, ngoba phela uthi intombi le kusho ukuthi beyingazinzanga, bekuwumuntu obethe la abelapha, yathe lapha yabelapha ya. So-ke manje usizo uthi uyalidinga. Sazi noma ufuna usizo lokuthola iqiniso ukuthi ngabe ingane yakhe ufuna usizo lana ngazi. Kodwa ke sizobona simsiza kanjani. Siyabonga.